Hey namhlanje bhuti wami hayi sijabulise kakhulu Orlando Pirates. Kakhulu bhuti wami. Futhi ke hayi intwana zami hamba baziyeka hayi. Azi wrong ngoku hayi. Squatile bhuti yabonga. Mara ungathi ukhomba kasuthukiwe baba yini lengaka awukhombi injabulo njengoba usho ukuthi ujabulile. Hey bhuti 1-0 hayi. Befana noma mabili noma mathathu. So oko sinechala nje bayi le game ayidiphela. Uzubona abalandeli bayibona ngoba seyiphelile. Bethuka sekurefu seyiyekisa umdlalo. Okay. Asikhulume ke. Pirates iwinile namhlanje. Ilinze i1 between Golden Arrows neMarumo Gallants. Yipi lo bona ngasiyohlangana naye ku final? Ucela uniphinde lo mbuzo wakho. Pirates namuhla indlulela kuma final. Ilinze i-team lay1 between Golden Arrows neMarumo Gallants. Yipi lo bona ngathi ku final siyohlangana naye? Oh Arrows sibalindile kakhulu futhi. Asobaphinda futhi sobabonisa. Okay. Ngicela ungitshele ba nawusiyowaphinza usho ukuthi uyowina le game ye final uthathe leyo cup. Ya siyayithatha kwesibini soyiphinda hayi. Are you sure ngaloko ukhuluma? Sure ngale nto ndiyithethayo. Ngibonga kakhulu Brian, ngibonga isikhathi sakho.